Ngiyabingelela eNingizimu Afrika, ngiyabingelela kona wonke umuntu ongibukayo njengamanje. Njengenkosi kaMaskandi ethandwa umhlaba wonke. The president of the Blue Nation. Bafowethu ngiyanithanda uKhuzani uyohlezi enithanda. I-coronavirus isifikile eNingizimu Afrika. Ngaleyo ndlela siyacelwa ukuba sizivikele kulesi sifo. Sizivikela ngey'ndlela ezahlukahlukene. Ungasebenzisa ama-sanitizers okuwasha izandla okanye usebenzise insipho ejwayelekile uwashe nje izandla ngaso sonke isikhathi. Siqikelele ukuthi siyakugwema ukuthintana ngokwemizimba yethu. Nami-ke njengendlamlenze nginazo izinto zami engiwasha ngazo izandla ngaso sonke isikhathi. Ngiyithela nje kanje bese ngiyiwashela izandla zami ngaso sonke isikhathi. Noma ngabe ngenzani, ukuyivikela kubalulekile njengoba abaholi besho. Ngiyabonga.